Basithule umsindo kancane nje Nkosi yami ngale. Abathi ukuthula kancane umsindo. Atatazela leyambonya leyana njalo masilapha iyatatazela. Safuna ngisondela. Hayi funa ngisondela la. Cha bafowethu ake sidlulise okukhulu ukuthokoza einkampanini zama security zonke SA khona la nezingaphumelelanga eyikwazile kodwa ukuthi ziphathise kulezi inkampani zama security ekhona la sizohamba sichazeke ngokuhamba kwesikhathi ukuthi inkampani zama security zisebenza kanjani zisebenza kuphi kodwa okwanamhlanje sila elokuza eFosloras sizokhuluma neinkampani zama security sizowaqinisekisa ama security akithi ngoba lezi inkampani zama security ngeza abantu bakithi balapha eSouth Africa sizobaqinisekisa ukuthi awukho umsebenzi thina esihlose ngalomsebenzi esiwenza uhlose ngawo ukuthi kulahleke umsebenzi weinkampani zama security akithi uma kungena umuntu lapho kuphuma khona umuntu ofika uzoqhubeka zona lezi inkampani kulawo ma site ezisebenza kuona kodwa into ebesifuna ukuthi si-understandane noma sibe ndawonye nama security ukuthi okokuqala kuzofanele sithole uLED womasipala kuyo yonke indawo lapho esizobe sebenza khona sizofuna ioffice la kwaLED lihlehlise noma linqamule zonke izivumelwano eninazo noma stande abaqashise abantu bokufika ngoba inkinga ekhona sithola ukuthi lezi izivumelwano zinikeza abantu bakithi ebese abantu bakithi benikeza abantu bokufika so abantu bakithi bayakhala bathi abantu bokufika bafuna ukuhamba la into yokuqala umphakathi wakithi okufanele uyenze yekani ukuthenga kubantu bokufika iyona into ezobahambisa le yekani musana ukuhlasela inkampani ezama security yekani ukuthenga kuzo ume nawo amaphepha kulungile unawo amaphepha kodwa kawekho amaphepha okufanele inikezwe umuntu wangaphandle ukuthi akavula ispaza shop ipaza shop ezabantu base South Africa ama saloon awabantu base South Africa ama car wash awabantu base South Africa ayikho ipermit okufanele iphumele umuntu ukufika enikezwa umuntu ukufika inikezwa leyo msebenzi uma ngabe kunikezwe umuntu wala eSouth Africa umthetho uthi mabefika abakwa labor bezohlola isitolo kufuneka befika umnikazi wesitolo akhiphe iID akhiphe ipermit kodwa into eyenzakalayo njengamanje umuntu okufika ufika akhiphe iasylum seeker ukuthi uzofunda la eSouth Africa ebese ekhiphe ipermit yokuthi unesitolo ayisebenzi leyo nto leyo njengamanje bonke omastende esizohambela la eFosloras sithola ukuthi omastende baqashisa abantu bokufika abangenawo amaphepha mvumo okubala sizoza sobavulela amacala vele umthetho uthi ababoshwe bazoboshwa bonke omastende base Fosloras 210 wezitolo la eFosloras bazoboshwa bonke abanikeze njengamanje notice yokuthi by end of July umuntu okufika fanele bese phumile esitolo emzini wakhe ngoba uqashise umuntu ongekho emthethweni uma ke nawo amaphepha kulungileke angahlala kodwa akakwazi still uku-own isitolo ilo mahlonga ndlebe epolitiki lamahlonga ndlebe epolitiki agcwele la asethuka ama security inkampani ezakithi kanti sisho ukuthini masithi umsebenzi kufanele uphathwe ngabantu bakithi uma lezi inkampani kuyizo eziphethe umsebenzi wakithi lamahlonga ndlebe epolitiki aselelwani ke nezinkampani ezakithi ngoba into kufanele siyenze thina ukwayeka nje lama security angithi bagade ibhilidi linomuntu okufika ngaphakathi asambe thina siyodila noLED siyodila nomanager kamasipala sidile nomuntu ongaphakathi esitolo siliyeke isecurity uma kuphuma umuntu kuzongena omunye umuntu isecurity kuqhubeke lisebenza akungabi bikho leyo ngxabano nalabo abasifonelayo beqamba mangabayeke sesiuhlalile umhlangano nama security ama security ayayiqonda indaba yase South Africa nathi asiyiqonde indaba yokuthi basemsebenzini akwabalwi nathi thina singadili nesecurity asidile nomuntu ongaphakathi asikuvume kodwa ukuthi isecurity phela ngeke lithule uma uza wena seniphethe ocelemba seniphethe omentshiso seniphethe opetrol nifuna ukungena ngaphakathi niyolimaza impahla ngeke lisathula phela isecurity lapho kodwa masiza ngenhlonipho le esiyiqhuquzelayo thina njengensizwa nomsizwa ukuthi akuhanjiswe ngenhlonipho ngeke isecurity lilwe sibe nokuvumelana la ukuthi abanayo inkinga baya understand ukuthi kwenzakani ezweni kodwa phela nathi siwumphakathi as understand ukuthi basemsebenzini singalwi nabo so ngicela umphakathi wala eFosloras awehlisa umoya siyaye ePalmridge siyaye eMayfair eMayfair ngizwe kuthiwa ke ziyageyiza leza insizwa zithi impela ngeke size siyithini kuphi khona ubani yena siyakhona sizomemeza ngeke ushaya umhla ka23 so besikhona ngifuna ukubona lokho mina amaZulu ngeke angenze lutho mina kuyinhlamba kuyo baba uMzolo lo muntu kahle hle akasho
thina singekho usho kuye lokuthi awulutho awuyona indoda wena umsebenzi wakhe awukho amasenda agcwele amanzi uyabo so ke yinto okufanele na ama security ethu ayinqabe leyo ukuthi hayi wendoda ngamane ngiyeke phela ukusebenza la awukwazi ukwethuka abantu bakithi ngoba senzelani senzela ukuthi kungagcini ukuthi umuntu okufika athi ngoba nali security limile la lincenga umsebenzi ebese delela umuntu wakithi phambi kwalo akuvumelekile lokho ngoba uma emhlonipha lo amsebenzelayo akamhloniphe nalona afana naye ngakho ke sithi imoya phansi bafowethu sivumelene nabafowethu la ukuthi sesizoma ngandawonye sigade lezi inkabi eseyihambe ithatha imali la kubantu eseyishuisha incwadi ezithi mhla 7 days fanele abantu bebe sebehambile abafuna ukungena kulezi zitolo labo bantu bafuna ukuyothatha ukudla into ezophela asifuni khona ukudla thina sifuna into ekhanda ukudla okuyimali sifuna abantu bakithi bengene kule zitolo ngeke weingane zakwethu masikhulume nje iqiniso ngoba singabantu lezi zitolo zu 210 masingathi manje njengoba simela sibize laba abantu siphumani manje ezitolo manje njengoba ukuset up isitolo ku 500,000 zizoba khona lezi zitolo kuzokwazi nabantu bakithi bangene immediately kulezo zitolo ngeke kwenzeke ngakho ka sithathe 10 wezitolo sithathe 10 wezitolo sithathe 10 wezitolo kodwa senze sure ukuthi kungena abantu abaqondayo ukuthi kwenziwani ngoba lento inomnotho omkhulu ewunikele ezweni 250 billion rand ngonyaka niyezwa isinkwa njengoba nibona izinkwa nje sebekhandeza izinkwa niyazi ukuthi izinkwa ngosuku zithengwa ngo40 million ngosuku eSouth Africa 40 million ngosuku isinkwa bayikhandele zabo manje yini ke singakhanda wethu ama baker siyikhandele siyisupply lethina ama lokhuza ama tuck shop and bengasithusi laba abamapolitiki kunento okuthiwa kunabantu okuthiwa ama reps ama sales khona ko spa ungena ku spa uhamba uthenga khona lo muntu omfice ehamba ebhala lapha usuke enkampanini yakhe iyayilethela inkampani yayo idanoni yayo iyayilethela inkampani yempuphu iyayilethela inkampani yezinkwa so asingesatshiswa ukube ngathi South Africa iyafika njengoba sekukhona abantu bokufika iSouth Africa indala ade ivele izitolo zionwa ngothisha omkhulu zionwa ngamaphoyisa zionwa abantu abasebenzayo abasebenza imisebenzi eqondile akubuyele lapho mani nawo kamandla nani ngenani ema tuck shops phumani kupolitiki webomama phumani kupolitiki bantu base South Africa hamba uyovota bese uvala umlomo ngoba ikondla ipolitiki ngeke yonke lento engiyenzayo labaholi benini bathandayo ngeke beze beyenze manje kasumusa kukulibala ipolitiki uzohamba uyovota uvotele lento oyithandayo iwine lento oyithandayo ubuye uzoba umuntu emphakathini nithandane la eFoslorus nibambane la eFoslorus nihloniphane la eFoslorus hayi ukuthi manikhuluma nonke nomuntu ufuna ukubeka umbono nomsuzo nje uyayisuzela umuntu mayifuna ukusuza asisazi manje ukuthi ukukhulunywa ngani ake kwenziwe into eqondile kuloko sikhombisa uhulumeni ukuthi asimenyanye uhulumeni sifuna uhulumeni aqonde sifuna uhulumeni akhumbule ukuthi yithi ingane zakhe uma ngabe kukhona ukudla akudliwe yithi size sisuthe ngaphambi kokuthi kudliwe ingane yakwamakhelwane ilonye into esizokwazi ukuthi siyiqede leyo bafowethu sizoba nomhlangano ke futhi nenkampani namaphoyisa neinduna ukuze nangaphakathi emahostela siqede lo moya omubi okhandwa ngabantu bepolitiki ukuthi kukhona ilokishi kukhona ihostel abantu bayafana ukuhlupheka kwabo kuyafana sicela abantu beme ngandawonye abantu baselokishini ngicela bathanda abantu basehostela abantu basehostela ngicela bathanda abantu baselokishini sibe umphakathi niyeke indaba ezenzeka ngo1990 seyedlula leyo nto leyo nalabo bantu abashona sebabola phansi kwabili ihlahla ake nimi ukukhumbuza abantu izinto ezikuhlungu sicela ukuhlangana manje lezi ingane sizele aziyazi lento eyenzeka ngekhathi zobandlululo sicela ukuthi kunakwe lokhu okuyisimo esikhona manje sokuthi abantu abasebenzi asimusa ukubambelela abantu ngepolitiki bafowethu ngiyanithanda abantu baNkulunkulu ngiyabonga ama security